Sanibonani ninjani? Kade ngibuka i-podcast kaGogo uSkhotheni nomkhulu Romy. Wow. Yazi ithe siyophela inyembezi zathi qatha. Ziqathazwa yini ukuthi Uthwele uGogo uSkhotheni? Ngizothi liyangani because ngimdala nginaye. Angithi ama-90s. Ithwele leyangani. Okay, iqale ki-podcast ke kulabo abangayibukanga. Iqale ki-podcast ke akhulume kumkhulu Romy ukuthi why akade bexabene eblocke uSkhotheni and basizile futhi baqala labo because sibe neclarity. Mina bengiyibuza nje ukuthi why uSkhotheni kade umngani kaMaweni bengazwani noRomy ujikijiki yena usezwana noRomy. Ayikho into ebhora njengokuthi umuntu kade umngani wakho ninele twistane yena ahambe ayozwana nabantu azi kahle ukuthi abakufuni, yena ahamba ayozwana nezitha zakho. Lokho kusuke kusho something ngalowo muntu. Okay, asikho lapho. So achazeke umkhulu Romeo ke ukuthi hayi wayedina ukuthi nokuthi apparently they were friends before uRomeo azabe isangoma. Then uthe sengene emngomeni sethwasa wacela uGogo uSkhotheni ukuthi amthengele imbuzi. Mase kufanele kuphothulwe emfonela kamthole ecingweni lapho akazi yena ukuthi uthwasa kuphi, akana ma banking details zakhe, uzoyifaka kuphi imali embuzi. Kwaze kwafika idate yokuthi azaphothule umkhulu angazange azamthengela imbuzi kanti wayengenayo imali, wayeyidinga leyo mbuzi, so waswaphatheka kabi kanjalo. Okay, then ihambeke i-convoy yabo ihambe izifike la ukuthi khona abasebona abangani beno Dr. Maweni. Ayike akhuluma iside lakhe ke uGogo uSkhotheni. Uqinisile futhi she's been quiet for too long. La etriggerisheke khona it's when uGogo Maweni ekhuluma ngengane yakhe. Ethwathwala ngengane yakhe. Yabona uthema isechaza uGogo uSkhotheni. Ngezwe inhliziyo yami ibabhlungu ngalento yabangani. Uthi uGogo uSkhotheni ingane yakhe yazalwa ngo7 months. Selokhu yazalwa, it's been a year, ihlala esibhedlela. Unengane ihlala esibhedlela, kushuthi inonyaka leyo ngane manje. Ayikazi ihlale kwakhe. Uthi bayakwazi ukuyikhipha ivakasha 2 days makwama weekend iphindele esibhedlela. Cabanga khona umuntu onengane ihlala esibhedlela esihlala unyaka wonke. Ngibuze lowo muntu ukuthi uphila kanjani, ulala kanjani. Uthe sechaza ukuthi yengane yakhe uthi yazalwa ingenayo esophagus. Cabanga. Uthi odokotela it's been a year basacabanga ukuthi mangase kusithi le ngane ayigoduke izodla kanjani ngoba inayo esophagus. Cabanga. Ungibuza ukuthi lo muntu uthwele kangakanani, ulala kanjani ebusuku, mayethandaza uyayathini kuJehova sekuphele unyaka. Akazi noma ingane yakhe izophila noma leyo ngane yakhe izoshona yini. Already lo muntu udinga ihaki. Already lo muntu udinga ihaki. That's the only thing ayidingayo njengamanje. Umuntu onengane esibhedlela unyaka wonke engakazi ihlale naye selokhu yazalwa. Udinga ihaki lo muntu. Umuntu ukuthi uma umbona umnika ihaki. Ayiqhubeka achazeke ukuthi nje condition yengane yakhe kanje. So it was so low of uGogo Maweni ukuthi athi wathwala ngengane yakhe. Kulobhlungu abuzwayo ngaleyo ngane eyahlala esibhedlela nje baza. Guys, niyazi nani, kids are off the limit. Singathukane ngamadoda ethu, sithukane ngabazali ongcono, but not kids.
especially kwi-internet. Lento ye-internet iyahlala 20 years into eyenzeka izobe isakhona namanje. Ingane izozibona ukuthi yayijoke kanti abantu mabexabana ngayo. Kids are off the limits ngempela. Achaze uGogo uSkhotheni ke. Achaze aza afike la athi khona zonke izingane zakhe mayezala ziba ama-emergency, ziba 6 months 7 months. Abuze kumkhulu ukuthi ngabe kudalwa yini lokho. Athi uGogo, I was raped. Hey yazi inyembezi zathi qatha kumina. Wathi nje I was raped. Ngaleso sikhathi ngadamejeka kwi-womb. That is why ngingakwazi ukuthi ngithwale ingane 9 months. Wow. Lo muntu already yagowisha. Lo muntu already udinga isupport. Yazi ngizwe inyembezi zizehlela. Ngithi khona abantu abagowisha kanje empilweni. Lalela uzofika gowishe indaba yengane izalwe inenkinga. Azoxakwa ile trauma yokuthi she was raped, wadamejeka iwomb, waphinde ngenxa yaleyo rape ukwazi ukuthi abe nengane ezoba nje. Aphinde azoba nomuntu ozoyisondeza kuyena abomngani wakhe bashare yonke into. Ayitshela ukuthi unomngani unosisi egcineni lo muntu ajika abukise ngaye izwe lonke. Aphinde azoxakwa amadlozi, mhlawumbe wakhe wamxakile ukuthi singakhuluma into esingayazi. Aphinde azoxakwa amadlozi. Aphinde azoba nefamily enkulu nengane eziningi, abe nefamily enkulu. Aphinde azoba amathwasa. Aphinde azoba nabantu abazomjaja. Aphinde azoba nabantu abazothatha isayidi lomuntu axabana naye. Khumbula ukuthi phela lo muntu axabana naye unama-fans naye. Kuzoba khona abantu abazothenga iphathi, abantu angabazi, abantu angakaze abamithe, abantu abangakaze baxabane naye. Bazokwazi ukuthi basho noma yini abayithandayo ku-social media. Bazokwazi ukuba live bamthuke just because basupporta lo muntu axabana naye. At the same time yena akana support. Akekho umuntu omlwisa izimpi zakhe. Aphinde azoba namathwasa ekufanele awanakekele, ekufanele awaphuphele. Adinga ama-advise, adinga ukuthi nokuthi at the same time kufanele akhuleke ubusuku nemini, kufanele ayokhe imithi, kufanele a-consult inkinga zabantu ihlala la. Indaba zabantu zihlala la inkinga zabo. Kufanele a-consult, kufanele abantu bafike nezinkinga zabo. Nangu nala eceleni kuno boyfriend. Hey guys, Uthwele leyangane. Uyingane kumina, ngizombiza ngengane ngoba uyingane kumina. Yema Uthwele leyangane. Uthwele. Yabona kulezi zinto zakhe ezu2 ayishilo ukuba nengane esibhedlela. Ukuthi wa ratio nisamncane wakwalimala kwiwomb. Akakwazi ukuthwala ingane 9 months. It's enough. It's enough. Angimazi ukuthi ulala kanjani ebusuku. It's enough. Konke lokho kunye into nje esuke isizomboza kushuthi. Yonke lento into esizomboza. Guys, ake nizame ukuthi nibe nice kwabanye abantu. Inina la benizobulala ingane zabantu. Ake nizame ukuthi nibe nice. People are going through a lot. Uyangicabanga lo muntu ogowisha kanje ukwazi ukuthi ageza, agqoke kahle, asmile, enze live, akukhulume nama client akhe, enzeni, ashuthe, abe happy engathi uhappy. Ufile lo muntu ngaphakathi. Wes kuzoba khona umuntu ozomqedelela ngeenkinga zakhe, ohlekisa ngeenkinga zakhe. Hey guys, anibe nice kwabanye abantu. Another black woman is not an enemy. She's your sister. She's your sister. I-mental health yalo muntu iyacikizela. I-mental health yalo muntu iyacikizela. Guys, ake nizame ukuthi nibe nice shame. Ake nizame ukuthi nibe nice kwabanye abantu. Ngiphatheke kabi shame, ngifuna uqamba manga ngize ngakhala ngibukela i-podcast yakhe.